Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo ophinda aziwe ngelika Nuba. Bakwethu angizelanga okuningi. Ngizela ukuzobonga nje ngento enenzile kule ngoma yami ethi Danone. Ngibonge kakhulu bakwethu mangihamba ematawuni kudlalwa yona. Ngiye ngahamba ku N2 zonke imoto ebeyidlula beyidlala zona. Naledlulayo ngathi idlala yona lethi Danone. Bakwethu ngiyabonga kakhulu. Engifuna ukudlulisa okukhulu indaba ezifikayo njengamanje ngithola icall evela lemakhaya ivela komunye umfowethu oshayela iTekisi. I think sorry guys igama layo uvusintshangaso mavusana. Bakwethu isimo esimehlele angisazi sona sihle kumina nakuye sihle kodwa lo mbhemu besuke emzimkhulu emhlangeni mayifika lapha emhlangeni uthi wehlisa abagibeli uthi yehlani bagibeli abagibeli abehla uxake ukuthi kwenze njani wathi yehlani bagibeli abagibeli bathulile uxake ukuthi kwenze njani kanti abantu bafaka ama-earphone bonke badlala ingoma yami ethi Danone. Ingijabulise kakhulu mangizwa lo ndaba bakwethu enginikeza ilyanto ukuthi ngiqhubeke njalo nginenzele okuhle ngani ngoba bonke abagibeli bebedlala ingoma yami ethi Danone kanti uthi nayo beyicula ngenhliziyo leyo ngoma okusho ukuthi wonke umuntu ezweni udlala le ngoma. Bakwethu niqhubeke njalo emaTeksin ku N2 ematown emakhaya enu emahotela emashibhini niyesupport le ngoma. Ngithi ngiyakuthanda baby ongiyifela ngawe ngizofaka intondatho ngizofaka